Sengena ama-customer, sebenzani. Ewu mama, iyamfanela ubaba omncane inqephu. Ah, washo isihambile iminyaka baba. Ngey'khathi zakhe seyinsizwa. Kahle, isihambe. Isiqhosha. Ha, ubone nje ukuthi hayi kuyafiwa kule nsizwa kamhlobo. He, uyadela owaziyo ukuthi ubeqondeni. Sonke lesi sikhathi ubesithambisa, elokhu egqokana nama-overall esigugisa. Uyazi, uMamgobhozi sesimthathe njengomuntu ovuvula ekhipha. Uyawabona amagama akhe eseyiqiniso. Hayi cha, mina mama ngiyamphikela ubaba omncane. Wena babazila ubazi abantu bosalo. Bavele nje bababe bathi ha. Uma ngabe sekuye embangweni wefa. Manje uzokwenza njani mama? Ngineso mina. Ngikhipha aphele empohlweni babomncane. Kanjani? Nginodadewethu le eZulu eNkandi. Akakashadi. Ungilama kude lemuva. Oh, manje ubusucabanga ukumhlanganisa nobaba omncane. Impela babazile. Mhlawumbe naye mayingasambone. Abuye abheke ngokulo. Hayi, asibale babazile. Dear Thembeni, empilweni mntaka baba sisaphila thina. Ngiyethemba nawe usaphila. Usazoqeda ukufunda le ncwadi yakho. Awusuka uthi angayiqeda. Wagcina nini ukuthola incwadi? Ngisho nabasenkosini bamangele ukuthi kwenze njani. Ake ulalele ukuthi umntakababa uthini. Uthi siyangibulala isizungu. Nalaphayana esitolo ngisibambele ngedwa. Kodwa sengingaze ngihlupheke kangaka Thembeni mntakababa ukhona. Ngiyethemba uzongizwela kulokuhlupheka kwami. Bese uyakhuphuka uzongihlalisa. Nanso ne-money order yemali yokugibela. Uthumele ngisho nemali. Ehhe, kanti nansi i-money order ka-200 rand. Hawu, Thembeni ntombazane, imali engaka. Phela kumele ngilihlomele igoli, ngithenge nempahla yalo efanele. Kanti singumukuhamba ngempela. Ngizodlalelani? Phela ngikhalelwa ngane mina. Hey, akekho lapho usisimuzi. Kufanele ngabikho kusemini uma singabuya kusihlwa nakanjani sizothola. Qinisile. Ake siyobheka ikhombi yami lapha umakhenika wami omkhulu uMadondo. Ah, uyamthanda lo madoda. Abaningi bathi ziyamehlula imoto. Ngabuye ngenze njani? Umkakhe phela umzala womkami. Uma ngasamnika imoto, oh, ngagcina phela sengibondla bobabili. Ah, uzokushiya phi? Hayi, sizohamba sobabili. Hawu Khize, ngiyakubongela. Zonke izinto zeza ngakuwe. Zonke bandlu. Uyazi ukuthini? Zonke izinto zila. Kwesami isandla. Zithi Jesi. Hayi, umuntu. Uyazi? Sengizokhomba nje manje. Nginganqeni lutho. Angisenalo uvalo lokuthi kaze kaze ungasashongo dade. Uhlalele ungazini. Ngempela umele ukwethule umthwalo. Hawu ngilamulele. Manje Khiza, uwe nguwe. Akujiki. Yimi yimi. Hayi indoda yakho. Hayi ngiyethula. Ngiyakujabulela isigqoko. Ngikuthanda ngempela. Hey nami MaNdlovu, ngizimisele ukuthi ngimenzele into enkulu kabi. Uyazi, ngizomakhela itshe elikhazikhazi. Elibiza imali eshisile. Uzondisa ngabantu. Ha! Ungangitsheli wena ngalezo mfamoni. Yizo kanye engifuna ukuyihlabekisa. Oh, uSigwili. Umyeni womzala wami uBhethu wakwaMasuku. Hey, uyisigwili njengegama lakhe. Uwumpetha emahashini. I-jackpot ne-pick six uzwa kuye. Hayi bo MaNdlovu. Okusho ukuthi phela makunjalo nathi sesizoba yigwili. Sengifikile. Ngena. Sanibonani mzala. Yebo sawubona mzala ninjani? Awusikhona. Hawu, ngafika uwedwa. Uphi madoda? Mina bengizobheka ikhumbi yami. Hawu, ngingedwa ndawo. Awuboni ngihlezi neziqumama zendawo. Awu mzala, awusabuzi nokubuza ukuthi ngihlezi nobani? Ngizokwazi ukubingelela kahle. Uxolo, xolo impela ngiyaxolisa mzala. Sawubona-ke mama. Yebo sawubona. Khize, lona ngumzala wami. Engiyaye ngikutshele ngaye ukuthi uganwe umntaka anti. Awu, ngiyathokoza ukwazi. Mzala, lona ngumngani wami, unkosikazi Mhlongo. Umnini isitolo sakwaVukuzenzele lapha endlini. Hawu. Nkosikazi. Hawu, uthi besazi nje nathi singelutho sinje ukuthi asosazane nabantu abakhulu njengani nje. Ah, dele waziyo ukuthi ngisuke ngikhuluma ziphi-ke ngami uma ngingekho. Mhlawumbe iyona nje indaba yokuthi phela ngimubi nje mina ngadalwa ngimubi nje. Hawu mzala, sisuke sixoxa nje ngezamahhashi. UJezi lona ngiyaye ngimtshele ukuthi wena uxoxa kabi amahhashi. Angithi kwayona iteksi yakhe yokuqala wayithenga ngemali yamahhashi. Futhi ngelinye ilanga saze sanquma ukuthi sizoza kuwe usinikeze amathiphu. Nathi sizokwazi ukubamba mzala. Yini? Unyathela emsileni-ke manje. Umadonda wazonda kangaka amahhashi. We, angiyeke ngalowo mlotha. Ungitshela ngomuntu ongenakungenzela lutho. Mina ngifuna imali. Lokho kuyoba ukwazi kwethu sobathathu. Hhayi kulungile-ke uma kusho wena mzala. Ngiyathemba nawe sisi lona uyakuvumela. Akunjalo. Kudala sasifuna umuntu ongazasiza. Mina ngokwami ngithi asingabe sisamyeka sesimtholile. Hawu, elethu. Uyazi, kudala sasifuna umuntu onolwazi ngamahhashi. Mina ngisho umuntu owazi ukuthi ihhashi likabani, lizalwa ubani, ligitshelwa ubani, lawina kangakhi, lehlulwa kangakhi. Kodwa mina ngifuna umuntu ozosenza ukuthi siwine imali njengemali. Hhayi kulungile. Ngizobuya namabhuku omjaho. La Mzala. uzutshele yena-ke phela umnakwethu uMadondo ukuthi ngizofika ntambama-ke sengizolanda ikhumbi leyo. Kulungile mzala sesizobona ngawe. Sale kahle. Waphuma usuhleka siqala kwenze njani? Eli, ake simxolele kancane sisibisi. Khona inyamazane esengiyivusile. Angifuni yethuke. Imali ikhokhwa wuwe nomthetho ushawa wuwe. Uhambe kahle-ke baba omncane sikhonzele. Izokhonza sisi. Ungasikhohlwa phela. Ungathi-ke wena uma ngabe usufika lapha ekhaya usuzwa ubumnandi nje bendawo. Hawu. Ungangizwa kabi babomncane. Ukuthi mina khona into ebengigodlele yona naku usuyahamba ingakafiki. Ngihlebele sisi, ungitshele nje jwabu. Lutho. Hamba nje uye ekhaya uyolungisa umuzi. Thina sifuna ukufika sekuyikhaya. Sale kahle, sale kahle. Sale kahle nani sisi hawu, sale kahle baba sisi. Sale kahle. Buya. Third was number 6, Kiss a Queen, and fourth, number 11, Smart Warrior. The dividends, 9 a win pays 4 rand 90, 9 a pays 1 rand 90, 10 a pays 7 rand 20, and 6 a pays 9 rand 30. The swing is 9 and 10 and 20 rand 50, 6 and 9 and 36 rand 20, 6 and 10 and 178 rand 70. The double, 8 and 9 pays 59 rand 10, 8 and 10, 48 rand 70, 7 and 9, 4 rand 90. The trifecta pays 4,644 rand 80. The toad favorite was number 3, Miss Lake, and there were no scratching. Phela umuntu uzojiwa kulesiphithiphithi sabantu abangaka. Ungathuka wengane ngitshele sisi. Ah, phela mina ngivele ngidunyele bese ngibona abantu bephikisana kakhulu. Hhayi, ungahlupheki Khize, thina sisijwayele isiphithiphithi. The double 4,618,000. The total trifecta got 237,000. The track is running very fast. We've had two class records for the first two races. In fact, the first race class record was previously set up in 1973, so that's just for 18 years, and that's an indication of how quick the track is. Firm, no grass track was a little bit behind the straight. Lovely strike going at Samuel Baldwin, the last one. They're all set. And away to a pretty good start. Along the inside, a Recce, followed out by Politico, Zulu Warrior, Jungle Dundee. At the top of the straight, they've got 800 metres left to race now. Politico is the leader. Jungle Dundee. Leading up over Jungle City, down behind that chain, Recce, that's Possibility outside by Sunshine. Jungle Dundee, inside by Sala lembongo. Uma phela kodwa ngibhejelana. Hawu, uyazi uthini? Bengithi yabathatha ibuku. Mina bengifa ngalowa Jobi obegqoke ihembe elibomvu. Sikhabathula kanjalo-ke izintokazi. Uzani nginikhombise emafasiteleni lapho kubhejela khona ama-jackpot, nama-win, nama-place. Kahleni phela, singalibali ngoba uThembeni uyeza. Angifuni ukuthi uThembeni ahlupheke. Hayi, Khize ungahlupheki, usuku luselude. Yiwo umhlambi wonke lowashiwa umfowenu sakhe. Kwakungenkomo. Zazingamakhulukhulu zibulala inyoka emzileni. Iy'thole zazala zonke, kodwa ngesho elikhulu ezinye zafa. Awu mntakaMatyana, umsebenzi wakho uyancomeka. Impela ngiswele namagama okubonga. Hawu ungaze ubonge mina. Belisethembiso lesengasinikeza umfowenu esaphila sakhe. Ukwanda kwaliwa umthakathi. Ungamkhohlwa uMvelase lo, ngoba phela uMvelase lo unesandla kulo msebenzi. Uthi ubuye umelusi omkhulu walesi silwane. Kungcono senyuke ngiyobonga nakuye nasesalukwazini uMansele. Hayi usho uMansele kambe. Bangamanoni amangalisayo. Umuzi kababa bawuphethe sengathi ungowabo. Ungazashongo phela banjalo abantu abadala banokunakekela futhi ikakhulukazi emfuyweni. Abesazi nje. Kwenzeka kahle ungaweli ezandleni zaleli hlongandlebe lozuza umuzi. Ngoba ngabe usuwaphenduka idlangala lotshwala engakudli namathe. Velase! Lekile Wena wasemathenjini. Yebo, Jobe. Nawe Njomane, siyanamukela bafowethu. Ngenani, uqeda ukoma. Ilanga liyashisa Mvelase. Ave kushisa Mvelase. Awu. Hayi, nathi sisekhona, siyathokoza ukuzwa ukuthi naniphila kanjani. Hayi. Aligcwale itafula, alingcole, alingcole. Shentshweni Zuzu. Impela ngiyasho ngithi ngithole yona imali eyinkomo. Imali eyinkoki. Uthi nayo imali eyinkoki imali. Wena letha konke engikufunayo. Ugcwale itafula Sidle imali eyinkoki. Mfana, sidle imali eyinkoki. Zuzu. Uyayidelela imali yakho, eh? Uyehluke ngale imali yakho wena. Wena awu. Wena wena imali eyinkoki. Babazi nangu Thembe nangiyana. Mkhwenyana asabe simhlangabeze. Thembe, mntakama. Kunjani? Nilimpahla mkhwenyana. Hawu bakithi ngaze ngajabula mntakama. Bakithi kanti usukhule kangaka. Hamba uphuma ngakena mkhwenyana. Woza Thembe, woza uhlale, woza, woza. Kunjani? Hawu Thembeni. Kodwa ngitshele kanjani ekhaya? Bayaphila. Bathe ngikhonze. Ah, uyazi ngaze ngajabula ukuthi ufikile ntombazane. Uyazi usebenzile ntombazane. Hawu. Lona ngubabazile indodakazi yavela. Lona-ke umkhwenyane wakhe uMagubane. Siyajabula Thembeni. Eyi, umuntu usezokathola ukuxoxa. Hayi bakwethu asingabe sisama. Uyazi iy'sebenzi uma ngisebenza ngesitolo ziyagana phela. Asambeni. Babazile, kunjani ukujabula kwakho? Awazi mama. Wafa lona. Hawu, abantu ababulawa utshwala. Uyayibhubhudla wena le mali yakho, uyidla nemigegedla yezalukwazi ophinki basemajoyintini. Kusasa lokho kusayo uzobe ufika kumina, mfana wami, uzothi, "Cliff, Cliff, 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 ngifuna imali." Oh, Cliffy, Cliffy. Kukithi kulomuzi. Kanti wena ucabanga ukuthi uzoyidla nobani le mali kababa? Uthini, sesimuzi? Sengibaba wakho namhlanje, he? Angithi wena uzula nalezi gebengu zakazungu laba, mfana wami, abakulahla phansi njengamafinyile. Hayi mama, izolo zakho lezo. Mina ngizange ngisho kuwe ukuthi thanda laba ubuye ubashiye uyogana laba ya. Ngangingakho mina ebusheni bakho. Wesesimuzi, uyazi ukuthi uyayisa wena, uyayisa wena, mfana. Uyangithi ngithini? Njani ufuna ukubona kusasa? Uyangithi ngithini? Ungifunelani? Ukufunela le mali oyisephazayo. Imali yami le, ngeke ngidle imali yami mina. Phuma emzini wami. Ngeke ngandaba. Phuma emzini wami. Kanjani? Sala, mfana. Uzokwehla kuphi ke wena ndoda? Lapha phambili esitobhini sebhasi. Sondi, kanti usangikhumbula? Ngani wena kwathiwa ufile? Wabulawa iboshwa ejele. O yini lo okhuluma nayo? Isipoki. Manje pho yini oyenzayo? Ngiyabona ukuthi ungilimazisa. Ngiyabona into ucishe wayenza emotweni yakho. Ufuna imali yami. Soze wathoshwa ngelikasigwili ngemali yami. Cabanga ukuthi wena iyadlala iminyaka esikhombisa udonsa ejele. Wathi mani lo ndaba? Thathe yonke. Usudlala wena. Awuthi ngibone. Sasishaya emalini konje? Iphephandaba lathi u-65,000 kodwa mina nawe siyazi ukuthi kwaku-80,000. Sigwili, ufuna imali yami. Wathi ngamateksi ngaleyo mali. Angidingi itekisi, ngifuna u-40,000 wami la manje. Ayikho imali engako manje njengamanje. Kukahle. Kunemali engango-7,000 lapha endlini. Kunomfelokazi wakwamhlongo ongikweletayo. Ngizokhokhela imali yakho uma senginikile. Usasheshe, eh? Wazi unjalo mthi. Shaya le moto sami. Hayi man, uyayibona le moto manje cishe kwenzekani khona manje? Shaya le moto sambe wena. Awu, sawubona Zuzimuzi. Hlala phansi. Awu cha, mfoka Mhlongo. Ngithandile nje ukuthi ke sixoxe, sibonisane ngezinto ezithize eziphathelene nebhizinisi. Uyabona kunomsebenzi enguwo. Kuke kwenzeke ukuthi kube namabhizinisi afana nezitolo ezithengiswayo. Ngithe angizobuza kuwo. Ungethande yini ukuthi uma kwenzeka ukuthi uvele esinye salezitolo ngikubambele sona ukuze uzithengele sona? Isu likamama lokungixosha esitolo sikababa. Awu cha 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 kunjalo. Uyabona uMhlongo kwakungumhlobo wami wangempela. Mhlobo omkhulu. Yingakho nawe ngingeke ngiyofela amathe. Uyabona lesiya sitolo uvuka uzenzele zabela umama wakho ukuze nawe ukwazi ukuzimela ngezakho izinyawo udinga ukuzisungulela okungokwakho. Ngiyezwa. Kulungile. Ngiyabonga ukungilalela. Usuzozwa ngami ke uma sengisitholile. Ngicela ungamtsheli umama ngalolu daba. Oh, kulungile. Uma kuyisifiso sakho, ngizokwenza njalo. Ngiyabonga. Kunye. Hambe. Uzojwayela 250. Uzojwayela. Qhuba nkosazana. Sala. Mntaka baba, ake usho Thembile. Usho ukuthi namanje usathe nya ngendaba zomshado. Awu, sisi. Ingathini? Hayi, uyazi kodwa mntaka baba, unamashwa. Angithandanga nje ukuthi ngisho encwadini. Isona sizathu phela lesingakulandela sona thina. Awu kodwa kusenani ngoba phela usufikile. Uyazi, sizokulapha wonke la masho unawo. Nawe nje utholele umshado njengabanye bonke abantu, angithi? Bheka phela ngoba sengize ngakutholela ngisho nomkhwenyana. Hawu, sisi. Ngempela ngiqinisile. Kukhona inyanga engifuna ukukuyisa kuyona okuthiwa uMkhondo Magwaza. Iyona phela ezokugeza sonke lesicoco naso. Pho, ubani lo muntu okhuluma ngaye? Hayi, angeke kusize ukuthi umazi lo muntu uma ngabe ungakalashwa. Lokho kofana ukuthi nje siyadlala. Sengiyokuzwa ngawe-ke sisi. Kulungile ntombazane. Kukhona kokunye-ke. Namhlanje ngizokushiwa wedwa nesitolo. Kodwa-ke kukhona umuntu ozofika azongilanda le ngizohamba naye emjahweni. Hawu, sisi, ngizokwenza njani uma sebengixaka abantu? Hayi, suka Thembile. Uyezwa baba uyena zokusiza. Hawu. Nansi imoto isifikile. Thembile, lalela uphathe kahle umsebenzi ma uyezwa? Kunjani? Racing. Royal Fire the leader from El Hera moving up along the inside. Grand Marshal beat runners. Miss Vegas got two lengths to track down. She's racing along the far side. Inside is Royal Warrior on the outside. Counter Current and Boston is moving smoothly along his inside. Royal Warrior beat runner. Bison has the lead with 150 to go. He's switching out. Bison is getting on to win it. Bison by a length. Counter Current, Kiss the Queen, through up the step, third place, 10 to 1, Warrior, and then came Mistake. Ngiyabonga. Ah.